Ngisothandweni moya ngcwele engabe amablanket akuphi buyile Ubingelela uPastor Amen. phakathi nefamily yakhe. Ubingelela uBabusangasi neHelbek yakhe eDurban. Amen. Siyabonga uNkulunkulu osigcinile kuze kufike isikhathi samanje. Amen. Amen. Ngixolisa bathandekayo kufika le inkosi yomusa manje usise. Ngibona abasukuma bayithu ngathi isikhathi sizongishaya kodwa nje ngifuna ukuzoyibonga. Amen. Ngifuna ukucula ngathi sengiyaphila ngezithembiso engiziphiwe ziyiqiniso zingethe zangijabulisa ziqine kunezintaba. Amen. Bathandekayo. Hallelujah. Kahle ekhaya. Ngakhoza kahle nabazalwane basekhaya. Amen. Ngibuyile bathandekayo ngiyambonga uNkulunkulu ongigcinile kuze kufike isikhathi samanje. Ngibonga insindiso yaphakade. Ngithole umama ephilile nabantwana bephilile. Ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo bezohlawula uMenenhle at the age of 35. Amen bathandekayo. Ngoba uNkulunkulu wakho ufuna ukumthenga abe sesibongweni sakhe. Athi akasiphucikeni. Amen bathandekayo. Ngiyabonga ukuthi yonke into ihambe kahle noma ngabe thina besingahlelanga lokho but siyabonga uNkulunkulu nje ukuthi wenza ukuthi kuphumelele futhi kudlule. Inkosi yomusa manje ngusisi bathandekayo. Siyabonga bathandekayo. Ngiyabonga iGrace engigcinile kuze kufike isikhathi samanje. Inkosi yomusa manje. Amen.